Ngicela nje siqale ngokuthi nithemanizwa ukuthi uNhlakanipho udlule emhlabeni ngalendlela adlule ngayo kutheni lokho emndenini. Silimaze kakhulu kwamanje nje sathi kothatha isikhathi esithathe ngayaphathwa nje igama lakhe ngoba ngikholwa ukuthi angisophinde ngimbone. Mhlambe nje niyayikholwa yini nina baba lezi zinto ezishiwa amaphoyisa lapho kuthiwa bayambandakanyeka khona uma ubuka ubugebengu bahlukahlukene, babala ukubulala, babala i-robbery, babala ukuphanga, babala izinto eziningi ezahlukahlukene. Niyakholwa nina njengomndeni? Kunzima kabi ukuthi ungayikholwa lento ngendlela enzeke ngayo ngendlela esizwa ngayo. Ngoba amaphoyisa ngwezwile ukuthi athini. Kodwa manje mangithi ngiyalandela ake ngithi kafishane nje ake ngicaphunela amaphoyisa ethi ubehlupha umphakathi ngikude naye angikwazi ukubalansa lapho kodwa mina Phoenix lapha bekwe khona umzimba wakhe ngaxakeka ngendlela engemukelwe ngayo bemukelwa ngayo ngaxakeka ukuthi imuphe lo mphakathi mhlawumbe abe maye khuluma namaphoyisa ngoba kaze ngizwe nothi uyofuna ngamacala mhlawumbe bekhona ene police station mhlawumbe abe register ukuthi unecala elithini yilokho nje kungishokayo ngoba kuyaphambana zonke izinto ngize uyazi abantu banamhlanje sebeyilezi izinto abayizona ngendlela bebesihlangabeza ngayo kwamasho lapho ehostel Mash hostel bengazi ngizophuma kanjani ngibone lethu hawulabo abantu bathanda lo muntu engihamba naye kodwa mangizwe statement samaphoyisa athi amaphoyisa uye lo bekhathaza ubona. Sengigcina nje baba ngiyazi uyaphuthuma inkonzo sizoqala enfisa ukukubona njengomndeni wakabiyela ikuphi khona siyakuzwa kushiwa amaphoyisa siyakuzwa ekushiwo umndeni kodwa mhlambe nje isixazululo enfisa ukusibona njengoba sekukhulunywe kangaka. Mangizwe ukuthi amaphoyisa iwona enze lokho masi nohulumeni bengifisa ukuthi kube nesixazululo ngempela uhulumeni asisukumele ngoba manje kunegemegeme eziningi emhlabeni wonke nje lapho kuphatheka khona amaphoyisa esebenze ngendlela yawo mhlamba mina ngokuthenga ngoba nje into engishokhe kakhulu mina bese ngibona ukuthi ngeke ngikwazi ukuphuma lapha ngathola bonke laba ngazi bangaka laba bantu mhlamba benaseyithombeni lokubonakala bonke laba bantu bakhala lesililo mhlamba bazofika nje mhlamba basendleleni yiyona into engiphethe kabi kakhulu kusho ukuthi kukhona into engahambi kahle lapha emaphoyiseni. Siyabonga kakhulu.